kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapho unjani? Ngithembe ukuthi ni grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawuthi ke usanda kusijoina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike i video, usubscribe ku channel. Okunye okubaleke kakhulu ukuciphiza i notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangifaka i video wena ke bese ke uthola i notification. Bafethu, nginiphatheleke nje i transfer rumor eyodwa. Ngiyazi bafethu ukuthi anizwani nama rumors, kodwa ke bafethu ngesilinde ukuthi ke kuze kube khona i transfer esiconfirmiwe kuyimaso post. So bafethu nginiphathele ke i transfer rumors. I Orlando Pirates sibonile okanye sizwile ngama journalist esiwathembayo ukuthi i Orlando Pirates ibasayinile abadlali esingabala oMasindi neMtajela, uKabelo Khositsile from iBaroka FC, njalo Sihle Nduli, Nkosikhona Ndaba from iRichards Bay FC. But ke noma ngakabi official, mangithi official ngikhuluma ngokuthi ke iOrlando Pirates mhlambe kube yiyona ke eveza okanye ke iposte Facebook page yabo isho ukuthi ke isisayine lo mdlalo. Kodwa ke amathemba akhona ukuthi ke lokho kushiwo uyindatheli evele kuyikhona. Bafethu, nginiphathele ke enye i transfer rumor, umdlali esingakulindela ukuthi iOrlando Pirates imsayinise. Bafethu, angiwabona ama defender kwiOrlando Pirates esayiniswa, and futhi ngibona kwiOrlando Pirates kuhlasele ama injuries kakhulu kwibhakabhaka. And futhi kungenzeka mhlambe kushaya isikhathi sokuthi lama defender esinawo kube ukuthi alimele wonke. Oxoke naba siyababona badlala but siyazi ukuthi baphuma kwi-injury. TLB ke yaba kwi-injury ngenhlanhla yasheshe yabuya. Mangase kuyonkosinathi esibisi u-injury, niyabona yena ukuthi singalimala. So bafethi iOrlando Pirates ngathi ke futhi nga-edda amanye ama-defender. Simbonile uNkosikhona Ndaba ukuthi ke naye iOrlando Pirates imsayinisile, but mhlambe ke noma ke i-edde ke noma ama-defender amabili, mhlambe aboThabo Moloyisane from iStellenbosch FC engizwile naye kuthiwa ke i-contract entsha uyinqabile kwiStellenbosch FC. So iOrlando Pirates ke kuyamfuna phambilini, mhlambe ke esobona ke nayo imsayinisa. Bafethu, alidlule lapho nginiphathele ke enye i-transfer, umdlali ke esingalindela ukuthi iOrlando Pirates imsayinise. Ama rumors ke athi kunomfana ogijima kwiqembu lale kwaBulawayo eZimbabwe ekuthiwa uPrince Ndlovu. Lo mfana ke uke wajima neOrlando Pirates ngo-2023. Ngaleso sikhathi wayeseneminyaka ewu-16, ngiyacabanga manje ukuthi una 19 okanye 18, ake ngithi nje una 18. So ngaleso sikhathi ke jima neOrlando Pirates wayekade elungisela ukuya eEurope, unama team ayimfuna eEurope. Ngephathi ke wagcina kungenzekalanga lokho, so wagcina ke edlala kwiHighlanders yaseZimbabwe. Cabanga ukuthi ke elagijima khona nangu lo mfana lo weKaizer Chiefs uKhama Billiard. So iOrlando Pirates ngizwa kuthiwa ke ngendlela ke adlala kahle ngayo kwiHighlanders, engathi ke isifuna ukuthi ke imnike futhi ke ichance imsayine azogijima kwiOrlando Pirates uPrince Ndlovu from kwaBulawayo eZimbabwe. Bafethu, make sure ukuthi like ivideo, uyasubscribe kwichannel, ungaphinde ke futhi ucomment kwi-comment section, uphawule nje ukuthi wena owakho umbono uthini. Ungakhohlwa ukulike ivideo bafethu, ukulike ivideo, the more ivideo inama likes amaningi, ngalesikhathi ke ivideo ivela kakhulu kubantu abasebenzisa uYouTube. So ivideo lokho kuyayilekelela ukuthi ithole ama views athi xaxa. So make sure ukuthi awulenzi iphutha, uyayilike ivideo bafethu. Ake ngithi ke nje kwamanje, bye bye.